Sanibonani, ngiyanibingelela nonke, ngiyabonga ukuthi nikwazi ukuthola ithuba nizobuka le video. Ngithintwa ile post ebhalwe uKing Mabekezela, ngiyibona lapha ku-Facebook. Wabathega abantu kafuna beyibona le post. Ithi le post ngithintwa uMthokozisi Ndimande onendawo yokulungisa izimoto oThongathi. Uthi uyafisa ukuyilungisa le moto kaMgqumeni mahhala. Uthi u2 weeks mude ingaba isingathi ibuya esitoro. Uthi ngeke abize imali. Mhlambe angalekelela kwi-material like opende nokunye okungadingeka. Ithi le nkabi kungatholakala umuntu ozoza ezobona la esebenza khona esebenzela khona nemisebenzi ayenzayo ngaphambi kokuba kudonswe imoto ilethwe kuye. Uthi uyaqinisekisa ukuthi angayivusa impela, especially kwi-pearl beating. Iposti-ke lapha ku-Facebook. Le moto okukhulunywa ngayo iyo le abathi bengekamgqumeni, mina angiyazi, isihambile iminyaka. Sasijwayele ukuyibona nje kuma-video nakuma-DVDs. So if kuyiyona ngampela-ke kuyasho ukuthi imoto eyiquality ngoba imoto eza more than 10 years ago ayisekho. Hayi, kwakuyiquality impela le moto. So if kuyiyona ngampela ngiyacabanga lokhu kuyabonisa ukuthi wena umuntu okade unezinto ezithize uyisebenzela kanzima. Ngenxa ukuthi wena une-passion, unentshisekelo ngaleyo nto leyo. Akulula ukuthola umuntu ozoba ne-passion njengawe. Kanye futhi nokuthola imali ukuthi ugcine lezi zinto ziqhubeka zisaveke, ziseviseke into zakho nabantu abazosibheka ngoba wena awunentshisekelo ethize ehlukile. Even if wabathola abantu abazobheka into zakho noma ungasekho, akulula ukuthi kufane njengoba kade kuwena. So nayo le moto leyo ingene kuleyo trap leyo. Vele kuba kanjalo. Uma wena usuhambile mnikazi wezinto, izinto zakho zisala zibe kanje. Kodwa nokho iminyaka besihambile-ke. Uyabona ukuthi ikuyalimala phela imali khona. Ngenzeka ukuthi yangena sengozini yemoto. So ezinye zeyinkinga lezo. Akumnandi ukubona izinto zamaqhawe besewathanda kakhulu ngalezi ayikhathi asifundise noMaskandi ukuze sibe lezi zinto esiyizona namhlanje. uMaskandi sabonela kuwona kakhulu awushintsha nesitele esiyiyona. Siyathemba ukuthi le ndaba mhlambe if iyiqiniso ungasikhona ukuthi iyadlala nje lapha ku-Facebook ayilungise ngempela. Ngoba izinto ezinjengalezi zinhle kakhulu ziyakhombisa ukuthi abantu basenabo ubuntu, bayaphila, banozwela. Bayafisa ukuthi bebone izingane zabaculi abangasekho emhlabeni kube khona into eyenzakalayo ezimpilweni zabo. Iyona-ke iposti elapha ku-Facebook ekhuluma ngayo le moto kaMgqumeni. If kuyiqiniso lokhu ngaba into enhle mawukuthi-ke igcine yalungiseka. Ngiyabonga, nisale kahle.